Indlovukazi yamangisi uElizabeth wesithathu ikhothama nje kunombukiso weSilo esesakhothama esinyamanambana emangisini uCetshwayo iKing Cetshwayo the Musical. Lomdlalo weshashalazi ulandisa ngomlando kaJinninindi Onyama wokunqoba kwakhe amangisi eSandlwana. Lomdlalo ulandiswa ngendlela ebandakanya umdanso, izithombe kanye nemifanekiso yevideo. Lomdlalo utshengisa ihlazo Indlovukazi yamangisi yesibili eyabhekana nalo njengoba uZulu anqoba ephethe umkhonto, amangisi ephethe izibhamu, nokwaholela ekutheni amangisi afune ukuyiphiniselela ngesihluku. Lokho kunqoba kaZulu kwavuselela ukuyigqaja, kwabuyisa umoya wobuqhawe bamaZulu futhi kwaqopheka nomlando emhlabeni. iKing Cetshwayo the Musical umdlalo lo oxoxa ngenkosi uCetshwayo. Ngawubhala lo mdlalo ukuze ngitshela abantu ngomlando ngempela kaCetshwayo. Ngiwubhala ngeso lomuntu omnyama ngoba isikhathi esiningi ubhalwa abelungu, ubhala ngendlela yabo. Lo mdlalo lona uxoxa ngokunqoba kwaCetshwayo eSandlwana nangendlela ahlupheka ngayo ehlushwa amangisi. Kodwa egcineni siyazi ukuthi uyena kuphela owakwazi ukunqoba amangisi, ewanqoba phethe umbayimbayi, yena wanqoba ngemkhonto. Ingakho fanele ukuthi abantu beze bazowubuka lo mdlalo ukuze bayigqaje ngobuqhawe kwaCetshwayo nokulwela kwakhe izwe. Ngithi abaphomoka abantu ngobuningi babo bazobuka umlando wabo, ngoba wenza ngesikhathi lapho khona kubekwa iSilo esisha, wenza ngenkathi lapho khona ukhothama Indlovukazi yamangisi.